Ekhaya lekhubalo mina bakaMthaniya siyabingelela nje ekhayeni lokukhanya. La mina ngiphethe isinama nalesi isinama kuthiwa isinama esikhulu njengobona nje isinama lesi lokhu iy'nama lezi bese umagaye ungibonisele uphathe ungibonisele iningizimu uphathe uningizimu. Kusho ukuthi la magaye uma ngathiwa lento siyayibheka kulabantu la bathi umuntu idlozi alimbhekile limflathele. Kusho ukuthi umuthi esesingawu-eda la singalifaka ibheka nale y'nama esiy'phethe la kwawungibonisele kwayiningizimu kube ubhubhubhu kube uguqu nebheka elikhulu kube umkhungulo. Then umuntu usengenza ngisho ubulawu bakhe awushaye kube isilawu leso akalukhamba lokudonsa idlozi ukuthi idlozi libe seduzane naye. Shuthi usenga-eda ngisho nanomdlandlovu kuze idlozi lizoba ne-closure nayo because omunye umuntu uyathi angiphuphi mina since umuntu asubani bani bashona ngaze ngiphuphe kanti idlozi likude naye. So umuthi shuthi lo okwazi ukuthi idlozi lithi na kuwe njengakuthiwa isinama linamathele kuwena lokho ozobe ukukhuluma kubona bakwenzele. Kusho ukuthi ungasenza isilawu ungawuthatha futhi ugqume ngawo uphalaze ngawo. Uyangivumela mina? yona lo Isinama futhi magaye siphinde senze njani? uyabona phela laba incamashela nje Sifakwa siyenza ngaso yebo kusho ukuthi mase sivule elinye ipheji lento ekuthiwa isinama lezi zombili ufake encamashela isivumelwano kube ulo ngibonisele neningizimu lo lezi ey'phethwe umagaye bese ufake isivumelwano ufake ibheka elikhulu ufake igobandlovu nozenele imithi leyo yani yokubamba umuntu wakho. Kuyenzeka uthole ukuthi ubaba wekhaya akasakunakile ley'ngane kodwa kubalulekile naney'chitho abanye abantu into ezibashayayo umuntu uthi usamnike yona incamashela leyo akanye udeluneni esayisebenzisa usamnikeze umsuzwane lowo wey'kleni athi hhayi ubaba ngendlela esesithanda ngayo sifake ngisho imali kanjani kanjani ekhaya kanti ichitho kumele ligqome lisebenzise imithi yokususa amathunzi amnyama. Then lowo muthi umuthi wokusondeza ubaba wekhaya noma umama hlampe akasakunakile noma umama hlampe akayithandi inkonzo esekamereni hlampe ungalelo langa lelo ukunika mhla cha yiko sifaka lo muthi esiwubiza ngani udumba. yebo Usiza lapho ukuthi akufise ngaso sonke isikhathi umuthi udumba uthakwe nawo lowo muthi. So sinomuthi esiwubiza ngani ngencamashela othakiwe kusho ukuthi abantu abakubudlelwane nje nabo abathandanayo bese sibe nabantu asebeganene esiwubiza ngani udelunini. Uthakiwe mhlawumbe imithi la ko-more than 15 imithi efakwe laphaya ukuthi senzele ukuthi umuntu wakhe eziwe wena la ehamba khona abanye bashayela ama-truck magayi uthole ukuthi ubuya kanye ngonyaka. So senzele ukuthi uhlezi nje usafe wena kusho ukuthi lo muthi lo khona umuthi ogquma ngawo ube segazini kuyo bese ugeza ngawo manje uzokwenza inkonzo esekamereni kube omunye ophuzayo uphuze nobisi okanye nesitoni bese kusibe nani namanye amafutha asethakiwe amafutha kanje. Kula mafutha lawa magayi sisebenzisa amafuthani emvubu. Emvubu-ke kuyashiyana ngoba awukwazi ukuthi uwanikeze noma ubani. Imvubu angithi zihlukane khona insikazi imvubu ey'nkunzi okanye ey'sithole yabo. So kuyashiyana owesifazane kumele umnikeze owenkunzi ukuze inkunzi le izomfisa njalo. Ngiyacaca. Then owesilisa kumele umnikeze owesithole ukuze lo owumama wakhe amfise njalo. So kusho ukuthi sifaka amafutha anjalo la bese sifake amafutha wani enhlwathi phakathi kwamixwa then kwase kufakwa namanye amafutha ngokuhlukahlukana. ngeswashi
ngaphandle kaxamo-ke iwona esingawasebenzisi ngoba awaxama ayambamba umuntu kodwa ekugcineni akwenza ugcina umuntu wesifazane esebanda analeyo nkinga leyo. So ngenzela ukuthi nanomunye umuntu abe ne-understanding ukuthi inkinga ubungozi bayo yini. Icacile kahle. Kusho ukuthi uyagquma attract idlozi, phinde futhi le mithi le uma ufuna ukubambani umuntu wakho uyakwazi futhi ukuyithatha uhlanganise nehlala ukubambani iy'ngane uthole ukuthi azifuni ukuvakasha. Yebo. Uyathatha le mithi le esiyibalile yokubamba umuntu wakho ufake ihlala uthathe iy'nsila zazo uyigqibephi ekhaya, uthole ukuthi iy'ngane azifuni ukuvakasha. Once zavakasha nje ngaleyo langa uthathe insila yazo uyisebenzise. Imithi eyayisetshenziswa even kudala le yokubamba umakoti angaloku egoduka. Ngicabanga ukuthi icacile asiyivalile.